So kungenzeka ke mhlambe usumlalelile kumqeqeshi wensizwa ngoba behlezi shumayela yabo ethi hlela usuku nentombazane. So ke sulihlelile usuku nentombazane kodwa manje unenkinga awazi ukuthi uzofika ukhulume ngani lapha. Okay, ungabusawarisheka kuleka ngaphakathi ugcwala ubhavu. So kule video nje ngiphathele nje ama topics ozokwazi ukuthi ufike ukhulume ngawo ukuze izinto zakho zizokuhambela kahle. So lo muntu mangabe usunaye ufuna ukwazi phela ukuthi ulalela lo buhlobo lomculo yabo. Ngamanye amazwi enye ama topic ekufanele ukhulume ngaye mangabe usunaye music. So ufuna ukwazi ukuthi luphi uhlobo lomculo alithandayo yabona. So kungenzeka mhlawumbe uthanda amapiano na uthanda amapiano, noma uthanda igqomu, noma uthanda umaskandi na uthanda umaskandi yabona. Okanye uthanda olunye uhlobo lomculo ongalithandi mhlawumbe reggae mangenza isibonelo, not ongalithandi but ongalilaleli yabo. Yabona lapho there's a possibility ukuthi lo muntu introduce kumculo ongawulaleli mhlawumbe emva kwesikhathi ugcina usuthanda njengale piano. Khona umuntu ointroduce kulona ipiano yabo wagcina usulithanda. So nakhona ke ngeke uvele uthi ulalela lo buhlobo lomculo nokufanele ukhulume kahle yabona. So enye indlela ongathola ngalo ukuthi lo buhlobo lomculo alithandayo mhlawumbe ungavela ucela ingoma ezimbili nje azithandayo njengamanje yabo, noma ezimhlanyisayo ngaso leso sikhathi uzobe sekubhekele efonini yakhe mhlawumbe akusendele ingoma ezimbili azithandayo ngaleso sikhathi leso yabo. Then you can build on that, but umculo is very important mfowethu ukuthi uthole ukuthi uthanda lo buhlobo lomculo yabo. Okunye ke ningakhuluma ngakho yabona, kwesinye isikhathi kuyadepend ukuthi umuntu uhlangane naye kuphi yabo. Kanjani mangenza isibonela ke mhlawumbe uhlangane naye library eyifundela incwadi okusho ukuthi umuntu ozithandelayo ukufunda incwadi, okanye uhlangane naye ehlalela somewhere esifundela incwadi osum-approach yabo. So ningakhuluma nangalokho ngoba kuyakhombisa vele khona amantombazana kanjani azithandelayo ukufunda yabo. So ningakhuluma nangalokho mhlawumbe umcele nanencwadi angakurecommendela yona uyifunde. Ningakhuluma nangalokho mhlawumbe umbuzo ukuthi wakujwayela kanjani ukufunda, mhlawumbe khona umuntu behind owamjwayeza ukufunda yabo wagcina sekujwayela ukufunda, okanye into nje ayithandayo sidalo yabo. So ningakhuluma nangalokho uthola ukuthi njengoba ethanda nje ukufunda incwadi into ayithanda kanjani, noma into nje sidalwa akhula ingaphakathi kuyena yabo. So ningakhuluma nangalokho. Okunye okubalekile kufanele nikhulume ngakho, ufuna ukwazi phela lo muntu ngomndeni wakhe yabo. So ufuna ukwazi ukuthi uqhamuka ekhaya elinjani, kubalekile ke lokho mfethu ngendlela esimanga yabona. Nakhona kunendlela yokubuza njengoba ngisho awuvela ubuze nje uthi awungitshele uqhamuka ekhaya elinjani yabona. No, mangabe wenza kanjalo lo muntu uzofila sengathi ku-interview. Mangabe esefile ngathi ku-interview uzoqala bhoreke and afuna ukuhamba lapho nihlangane khona, uzofuna nje ukukushiya nje straight yabo, ngoba wenze njani awu-engage naye njengomuntu ohlakaniphile. But wena wenza sengathi interview la kuyam-assess. Kwaye kwenzeka kumina ngise-Howard sahlela nje usuku nentombazane saya lapha epark le yakhona. So mase sihleli lapha yafika intombazane, so ifika kushuthi ke yayinembuzo ke nje eyayifuna ukungibuza kuyona. Ithi intombazane, so tell me about yourself yabona. Ngiyacabanga ukuthi ubuza umuntu umbuzo uyisigaxa lo mbuzo ngehlezi ngisho yabona. Awazi ukubuza umuntu ukuthi awuvele nje ufike kumuntu uthi tell me about yourself yabona, ngoba umuntu uzogcina esethini yini ofuna ukuyazi indaba. Umbuzo omkhulu osindaba, break it down. Lento ofuna ukumbuza ngayo be specific kuyona and build on that. Uzogcina ukuthola nokunye ofisa ukwazi, uzogcina ukuthola even more. But mawuzovela umbuzo oyisigaxa tell me about yourself yabo, ugcina sekuyinkinga. So ufuna ukwazi ngomndeni wakhe phambi ekhaya njani, abazali usanabo noma kaze nabo, zonke lezi zinto kufanele uzazi yabona. Nangokuthi ukhule kanjani, mhlawumbe ukhule nabo abazali noma wakhula kumalume, wakhulela kuphi, mhlawumbe wakhulela endaweni oyaziyo yabo, mhlawumbe indawo wakwayivakashela ngokomsebenzi. Zonke lezi zinto kufanele uzazi nikhulume ngazo. So ngamanye amazwi kufanele ukhulume nangani nangomndeni wakhe. So enye ama topic leyo ekufanele ukhulume ngayo mangabe usunayo. So kokunye ke kufanele nikhulume ngakho ama movie okanye ama series yabo.
wayenama-soapies-ke la wadlala ku-SABC 1 yabo. So ningakhuluma ngama-movies, mhlawumbe umuntu owathandayo ama-movie kufanele ukuthole nalokho ukuthi uyawathanda ama-movie noma akawathandi. Ngenzeka mhlawumbe umuntu ongawathanda, akhona amathekeni angawathanda ama-movie ama-series yabona. Mhlawumbe nawe uwathanda ama-movie nama-series, ubona sengathi amosha isikhathi yabo. So mhlawumbe ngigcina sengiklika ngalokho yabo. So kube khona awathandayo ama-movie, mina ngiyawathanda ama-movie, ngiyawathanda ama-series yabo. So ngangisase esikoleni-ke kwakumnandi yabo. Nje iGame of Thrones ngangi-enjoy kakhulu mangiyibuka nomunye umjida ezasizwana naye kakhulu. So ngoba uthola ukuthi kunezinye izinto azinothisayo, uthothi mina ngizange nginothise leyo nto yabo. Ethi uyambona njengoba esho kanje because ekuqaleni wayethe gcina sekubuya kumina benganakile yabo. So nami thothi khona engikupick uphayo abengakunakile. So kugcina sekumnandi ukuthi sibuke naso yabo. Nje iGame of Thrones enjoy mangabe ngingekho, kwangathi ngamfonela mfethu khona i-episode ephumile asiyibuki yabo. So sasigcina nje sekukanjalo siyibuka naye yabo, kwase kumnandi. So nawe ungagcina kungamnandi nikhulume naye, ngicina usumthola ukuthi umuntu kanjani, wathanda ama-series, wathanda ama-movie, mangabe kukhona i-movie ephumayo entsha ezayo noma ezayo yabo. Nje nazi nibe up to date zonke lezo zinto yabo. So enye yama-topic engakhuluma ngayo ama-movie nama-series nama-soapies la wadlala ku-SABC 1 yabo. So kuba mnandi mawuthola umuntu owenza izinto nawe othanda ukuzenza. Mhlawumbe uthanda ama-movie ama-series, naye uyathanda ama-series, because mangabe kune-series emnandi oyaziyo mhlawumbe osawayibuka, ungathanda ukuthi uyibuke naye, noma naye kanjalo makhona i-movie asakayibuka uzothanda ukuthi ayibuke nawe yabo. Ave kubuhlungu mfethu ukuthi uhlele endlini uyayibuka-ke le series imnandi okanye uyayibuka le movie imnandi, hayi yena ucofela ifoni nje akafuni ukuyibuka. Ngobani? Angawathanda ama-movie, angawathanda ama-series. So kuba buhlungu-ke mangabe uleso simo. So enye ama-topic leyo engakhuluma ngawo mangabe sezinina, ngoba phela kuzokusiza ekugcineni ukuthi uthathe isinqumo esinjani esifanele, ubone ukuthi lo muntu ungakwazi ukuphila naye noma cha. Njengoba ngisho ukuthi ubuhle abucounti kakhulu yabo. So ukuthi muhle umuntu ume kahle ngeke uze kukusize kakhulu, ngoba uyogcina usuthanda ukuthi ulale nje naye kuphela yabo. Once mangabe usuqeda ukulala naye futhi sengathi ungamxosha same time uqeda yabo. So zonke lezo zinto kufanele uzazi ngazo. So okunye-ke ningakhuluma ngakho ngiyakhuluma nje ngabangani. Mhlawumbe umbuzo ukuthi unabo abangani, njengoba ngisho ukuthi kunendlela yokubuza, uvela ubuze noma kanjani. So ufuna ukwazi ukuthi lo muntu unabangani noma mhlambe uyile nhlobo hayi yona engenabo abangani. Khona abantu nje abangakholwela ebunganini abangenabo abangani yabo. Okanye uyithekeni ezwana nabafana kakhulu, uthola ukuthi ayikwazi ukuhlala namanye amantombazana yabo. So ufanele ukwazi konke lokho yabo. Thola ukuthi ngabe uyithekeni ekwazi ukuzwana namanye amathekeni noma ezwana nabafana kakhulu, ukuze mangabe seshutha nabafana kungakusurprise lokho ngoba wakutshela. So mawubona ukuthi wena uzokwazi ukukumela ungabe nankinga. So kufanele uzazi zonke lezo zinto. Uhlobo lomuntu uyabathanda abangani intanayo noma akakholwele ebunganini yabo. So kufanele ukwazi lokho. Enye topic leyo kufanele nikhulume ngayo mangabe seninayo. Then mhlambe-ke bese kuba i-hobby yakhe yabo. Mhlambe i-hobby yakhe ukufunda incwadi noma ukuzivocavoca yabo. Njengami nje ngiyathanda ukuthi ngigijime, mhlambe naye uzothola ukuthi uyakholela ukugijimeni yabo. Kuba mnandi ngoba ekugcineni ngiyothola senigijima nobabili yabo. So ufuna ukwazi i-hobby yakhe mangabe e-free nje yini athanda ukuyenza yabo. Mhlambe njengoba ngisho ukuthi uthanda ukufunda incwadi, ukujima, mhlambe uphakamisa insimbi nani zonke lezo zinto. So kufanele ukwazi konke lokho. And into ebalekile-ke mfethu, into ekufanele uyazi, yabona abantu abafani isidala, abantu bahlukile yabo. So umuntu nomuntu unento e-unique esuke kuyena yabo. So kungenzeka-ke wena njengoba uyobukhuluma naye intombazane leyo, mhlambe kunento ekuchazayo, mhlambe ivoice yakhe ngayizwa ukuthi no uyachaza ivoice yakhe, okanye umlomo wakhe ume ngale ndlela oyithandayo, okanye amehlo akhe, okanye amashiya akhe, whatever le wena oyibonayo ukuthi unique iyachaza ngaye, kufanele uyincome yabo.
income ukuze naye kuzomphatha kahle lokho yabona. Kuyasiza umuntu mangabe phela umncoma ngabe sengathi nje awunendaba ayikho into oyinotisayo kuyena. No, kufanele umnotice umuntu mangabe even ukuthi mhlawumbe ayikho into egqamile kuyena unique. Well, even i-hairstyle yakhe yinhle uyenze kahle njengoba ezohlangana nawe, even indlela agqoke ngayo angithi lo muntu uzilungiselelile bezilungiselela wena yabo. So kufanele ukunotice konke lokho yabo. So amanye ama-topics lawa nje ngithi angikuphe wona okufanele ukhulume ngawo mangabe uzohlangana lo muntu yabo. So ungazithola usesimeni la khona ukuthi angazi uzokhuluma ngani. So ziningi mfowethu izinto engingakhuluma ngazo yabo. Nakhona mangabe usumbuza kufanele umbuze like i-interview. Mangabe wenze njalo mfethu ngeke zize zikulungele izinto yabo. So ukhuluma naye u-engage naye njengomuntu ohlakaniphile, angafili sengathi uku-interview yabo. Then akusho ukuthi kufanele nikhulume ngale zinto kuphela engibalile. Ziningi izinto mfethu ningakhuluma ngazo ezinye zozifikela ngaso leso sikhathi, but ezinye zazo lezi engizibalile zibaluleke kakhulu mfethu, kufanele uzazi nakhona ezokusiza ekuhambeni kwesikhathi. Sharp.